ukusuka ku1 kuya ku10 ekuthembekeni onakho nasekuphilisaneni kahle nabantu ungazipha abantu ukusuka ku1 kuya ku10? Siyakubingelela mbukeli lapho ngasekhaya. Igama lami mina nguThabiso Ngokacele. Uqumba amaqumba nalaqumba iselesele lentaba bukhoma ngaphansi kwechannel enkulukazi uhlanga media kanti kusithola lapha ku YouTube. Qinisekisa ukuthi makuthi uyaqala nqa ukusibuka ncafaza usubscribe ukwenzela ukuthi uzohlezi wathola ka notification. Namhlanje sise Pantown kule ndawo abathi ke kuse Ashley. Sizohlangana nangudade wethu owasibhalela udaba lwakhe. Kunomuntu omise kabi. But uyena uzosixoxela kabanzi ukuthi ke konke lokho kuqale kanjani, kwenzakalani. Sawubona sisekubingelela. Yebo sanibona bhuti njani? Siyaphila nathi. Uthi subani igama lakhe? Mina nguSimangele Mkhize, ngihlala kaMashu. Yebo kodwa sila sise Ashley enye kwenye izindlu zasiswami. Oh, okay. Ngiyeza ukuthi ubunoyingane yomfana. Yebo benginengane yomfana yebo. Ishone nini? Ushone ngo-2024 ngoMarch 11. 2024 ngoMarch 11 yebo. Okay. Bekade noma wengane. Yebo bekade noma wengane. Okay. Awusixoxele udaba nje noma uhambo lwabo sokumazi uma wengane ukuthi umaze kanjani uma wengane? Yebo. Uma wengane siqala ukumazi thina ngo-2021. Esekuthiwa umfana wami esengixoxela ukuthi ukhulele uNtombazane. So saqala ukumazi kanjalo. Owakuphi uma wengane? Angizwa. Owakuphi nendawo yena uma wengane? Umama wakaNongoma kodwa le eThekwini beze ngamadogo mangizobe yahlala endaweni ezihlukene la khona izihlobo. Okay. Ikhaya lakhe likaNongoma. Yebo Owamazi umfana wakwazi ukuza naye mhlawumbe umbone njengoma no wakazanga naye wasixoxela nje ukuthi unentombazane egcine isithwele kanje sagcina nathi senzo sokuthi sambe sombona untombazane bathi singaze simbone. Nimbone laphi ke nina ngoba phela ngithaka nali ikhaya la mhlambe wagcina ke esehlala nondodana wami. La indodana nami behlala khona indawo bekade ihlala khona nobaba wakhe ndodana. Okay. Indodana bengahlali nathi behlala esayidini la kababa wakhe. Okay. So sahamba ke sawumbona sagcina sesimazi ke kanjalo kuyazalwa nengane yaba khona ingane nje samjabulela samenza lesifaya simenzele kona baby load lezinto ezinjalo njengo baby shower nani kwaba kuhle yaba khona ingane. Wahamba ingane inonyanga wathi uyakubo kaNongoma uzobuya ingane masino 3 months. Okay. Wahamba ke waya kaNongoma ke ngempela ke samlanda ngoDisemba wabayithi akalande ngoDisemba abuye ezele eThekwini ngempela samlanda ke kaNongoma wezakhe. Ubeletha umuphi unyaka konje? Angizwa. Ubelethe ngomunye ngawo 2021 ngoJuly. Okay, wahamba ke kaNongoma. Yebo wabuya ngoDisemba. Ngokuthi ke vele umfana uyatohoza umfana wami angeke akwazi ukugada umuntu onengane encane naye umama ngoba mina ngangasasebenzi ngirentshwe nosisi wami naye ekhona ngathi akeze kuthina kaMashi sizohlala naye uma wengane ngoba ingane isancane. Ngicela sihlale naye ngoDisemba. uJanuary kuthi nje akusazwana kahle. Ubani akazwani nobani? Thina nje mina kahle nje naye uma wengane. Yebo ngoba kwase kunezinkulumo nje eziningi engasasikwazi ukuthi usibone ukuthi sabazali bomfana ngendlela bengasakwazi ukusahloniphe ngayo. Sagcina sesithi ngoba siyabona ukuba khona kwakhe siyabona ukugcina nje manje umndeni ngathi uyabambana ngezihluthu. Sagcina sesithi asimkhulule ayishiye ingane ngoba vela kanali ikhala iqondile la eThekwini. Akayishiye ingane. Sina soqhubana nengane siyikhulise siyibone senze njani yizo ngoba wayishino 6 months leso sikhathi sino 6 months samkhulula ukuthi akahamba ufuna amatoho ke aqhubeke nempilo ke kusho uzoloke ebuyezwe yibona. Yebo samtshela noma inini uyasazi ihlala kuphi ingane ushiye kuphi uyobuya azoyibona. Nobaba ingane wayisakhona ke naye wavumelana ngale nto saya ayikho inkinga. Vele wayengakawatholi kamatoho ngokuza kwethu ke ubaba wengane washo ukuthi hayi yena nje betohoza nje ingane seyenzela yonke into kufanele siyenzele yonke izidingo zengane elibele ngilethela eziletha yonke idingo nase crash obakamtshela ingane kufanele iqale icrash base akunankinga izo no 6 months khona izokhulela nje yazi ukuthi kuyafundwa nampela wenza nje zonke idingo zengane. Wahamba bahlukana kumama nobaba. Uma wengane nendodana bahlukana baxabana nje impela. Wawukuthi ke nje impela ayisabhekani ngoba nje kwazi wangenelela nathi ngoba wayesethuka kwathina.
yena untombazane ningena kanjani la kunifaka kanjani sifavor umfana uneyintombi ngalana nalana thina siyamfavor umfana sivuna umfana kwasho kwacima kanjani babehlukaniswa ukuthi umfana uqonyiwe ngokuze yebo wathola lokho ukuthi uqonyiwe kodwa masizwa futhi lo ntombazane athi ilo iqonywe umfana wami yayini ngaphambi kwakhe yena ubengimuva ufike waqoma umfana ekubeni umfana bevele nentombi yebo yena engayazi yena ngoba nasenengane utshela ukuthi banifike emva kwakhe intombazane ekade ngaphambi kwakhe le okay so kwaba nengxabano ke nje nani vele niyazi nani ukuthi khona yebo sasiyazi okay hayi uhambe kwahamba ke umfana wami ngiba ngisho ugcine edlula emhlabeni ngo2024 lapho kulo isikhathi esukile kuthina ingane uyaqabukeke efikile ezoyibona maye efona nje menzele efona nje uhlale efona nje ezosho ukuthi akayifuni intombazane le kade ngisho ukuthi yabakhona empilweni yababo wengane ubezwa ngise abasathandana bona ubeba nenkinga nje ngoba phela beyezwe makuthiwa bayabonana ngale kube khona abamxoxela indaba ukuthi ubaba wengane nale ntombazane kusaqhutshekwa ahlale nje yena make abona ubaba wengane nale ntombazane ingane yakhe uyodila nabantu nje uthatha ingane yakhe ayibeke eceleni adile nabantu abakasi bahlanganisana nengane yakhe sathi necineni phela njengoba nje wena nawo nje basenihlukene mawuthola umuntu ngicabanga ukuthi unelungelo sayithanda ingane yakho njengoba naye enomuntu nalo muntu kufanele ayithande ingane yakhe manje kuba kanjani usana umuntu ingane angayifuni ngoba kwashade nalo ntombazane kwakuyoba uma wayo lengane mayivakashile hayi kwagcina ke ukuthi ke bayalokhuza bahlukana ke kanjalo kwana lezo istory ke zokuthi ke le threat issues akayifuni intombazane eduze kwengane hayi nathi ke angifuni nje uqamba manga Buthabezi akaze aze bonje umuntu mhlambe mengithi mayifika mhlambe ufika kanye ngonyaka okabili ingane nje kule minyaka nje ngisho yokusola ku ehambile ngoJanuary 2022 ingane beyithengela kanye ngoDisemba ukuthi ingane iyaqoka amakhaza nakamakhaza isama akazi lutho umuntu obazi ukuthi ingane yenzelwa izinto ile ntombazane la yilwisayo asakayidingi intombi yababwengane yebo asakayidingi empilweni noma sengasekho babwengane lokho kwenza ngisho noma ingasekho babwengane and angazi ngoba ngaze ngambiza ngelanga ngafisa ukukhuluma naye ngathi ake uze ngoba inhlanhla ke wezanti ake izinhlobo mawumbizile ngambuza ngathi mina yazi ukuthini wena wahlukana naye babwengane yaba khona intombazane nje bila impilweni yengane nakuthina njoba nje iyasilekelela enganeni ongithi niyazazi ukuthi njoba ukhona wena awenze lutho enganeni and wari retrenchwa nawo yebo nami anga retrench umuntu owazi kahle sobekade emeli ingane ubaba wengane yonke into ibenza ubaba wengane nje bengasekho bekufanele nawe uphose sivivaneni kulekelele ingane kodwa kunalokho wena ulisa umuntu osilikelela ingane ngoba lo ntombazane akekho umuntu omkhombe ngesibhamu senzela ingane usuka othandweni lakhe ukuthi uyayazi impilo abenayo nobaba wengane nengane isancane so yonke lento ayenza ngothando wena ngabe uyabonga ukuthi kunomuntu okwazi ukulekelela inganeni ngalolu hlobo ngoba angifuni uqamba manga lo ntombazane ngendlela ingane ayenzela ngayo izinto ingane uyakwazi ukuthi makwa weekend noma kuphela kwenyanga athi ngicela ukumkhipha aye endaweni esezi maku grade nje last year wathenga outfit yo grade ingane ama birthday wathenga amakhekhe nga2 uma wawe lutho akafinish birthday grade yabo nje ngisho mangithi nje akayiwishela ngisho ingane birthday yayi akazaza ayiwishele last year waze wafona siswami wambuza ukuthi hawo lapho futhi wayesenenyanga egcinile wamfona ukuthi hawo ngomhla 23 usakhumbuza useleba ward kwayima ingathi uyafona lapha egcineni ngikathi grade wayetshela ukuthi ya grade wayazi Angisebutha wayeseshintshela inamba. Wayeseshintshela. Inamba sasinayo thina wase ingaseyona kuthiwa walahlelo ucingo, mase eshintshela inamba akasasinikise inamba entsha. Inamba entsha sesayithola last year ngoDisember. Sonke lesikhathi eshintsha inamba thina akasinikizwa sesibe nenamba entsha yakhe. Besingakwazi ukuthola. Manje imfonelo uyayibamba ifona. Manje. Sake samzama ngoJanuary. Angisengane wafika last day esuzoyithatha. Imakahle kahle igcinene ningane njengoba uJune manje. Ingane ugcina ukuyibona ngoDisember last day ngoChristmas ekseni esuzoyilanda bagoduka baye emakhaya nayo. Iyona into abeyenza wefika nyamalala afike sesi ngoDisember egoduka nengane. Ayimaza imjwayele msho. Iyamaza ngoma iyamaza ngoba leqhamuka ayithembisa ingane izinto aphinde futhi angabe seze enganeni and lento sayibuka ukuthi uhamba ngame ingane lento ihlukumeza mefika ngoDisember khona into afika nayo mhlambe nje ingane since kade ayigcina njengoba bengisho ukuthi ube umuntu othenga kanye
mayithengile nje uthenga ngoDisemba nje athenga lezo zinto zaKhisimusi mangaba amateki mangabe yini ngoba kulokho okudlule nje ufike nophaqa kuphela unyaka wonke njengoba ngakunini ingane mhlambe khona indlela enake nayenza mhlambe ukuhlonipha ikubo lentombazane mhlambe nikhokhe mhlambe kulelo side ke wakusakhona ngisho ubaba wengane nomkhulu wakhe lo ingane lapho kade kulo usisame ekade eshilo esakhona lo ndodana wami usisame naye bekade sebenza naye wagcina elokhoze eyeke emsebenzini wasiyasho kumpana wami usimakuphuma imali zami ngiyafisa ukuthi ngikulekelele ukuthi uhambe uyokhokha leka ngoba babefunile izinto impela nje eyibhekile ihlalo labalibhekile nje impela sethi hayi makuphuma izinto zami ngizokulekelela naye impela kwahlelwa nje impela kwahlelwa ukuthi kuzoyiwa khona angithi kulesi sikhathi la sebehlukene nendodana wami untombazane sacela inamba yama wakhe untombazane leka Nongomo sekukhulunywe naye ukuthi kwenziwa amalungiselelo ukuthi kuyezwa kuzohlawulwa into ayisho umama wakhe untombazane wathi ayusehlulekile intombazane yakhe ithena akho bantu abazofika bazohlawula ingane yakhe lapha iyona esho le kumele izohlawula iyona esho etshela uma wayo ukuthi akho bantu bazofika bazohlawula ingane yayo laphana angithi phela ulwa lento yakhe ukuthi akasathana nobaba wengane kodwa manje usebenzisa kabi ngoba phela kuhlawulwa ingane la wabe sathe umakhe uyancenge sesixoxiswa abasathe yancenga phela kuzokwenzelwa ingane into ekufanele yenziwe lento mhlawumbe ingane zohamba ihluphe lento kufanele mayenziwe wathi awuzokhuluma lutho ngoba kuwena owalala nosibani yebo kwaphuma lengane uzothula ke kuzozwakala into eshiwe mina and kwagcina kuba kanjalo ngoba washo umama wathi ayikho ngigeza izandla ayikho into engizoyisho mayethi angenziwa kwagcina ke kuyinto ema kanjalo ke nakhona umfana ezegcina esedlula ke emhlabeni ngisho noma ke masumfonele manje angayisho ukuthi lento le iyakhulunywa impela and usanda kusho ubusisi wami uyakhuluma naye uthi kukhona lapha emndenini wayebuza ukuthi hawu ingane kaSibanibani namanje ayikahlawulwa washo umama wathi yabona nje isayidini la kaMfana izandla zami ziclean ngoba babefuna ukwenza into ngendlela kwawe yami indodakazi eshaya phansi ngonyawo ithi akho bantu abazofika bazokwenza into ekanjela yena kusho kahle nenkolelo ukuthi mani khokha mhlambe nizobe seniyayithatha for good angazi manje phela sasingazi phela ngese mawenza kanjalo so uyilawubola ingane uyithenga sasingafiki leso sigaba sokuqala nje siyahlawula sigeza umusi kuphela sasingafiki kuleso ukuthi ingane sayithenga ngoba nakhona ngaye ngamchazela ngathi mina ukuhlawula kusho ukuthi kutheze kulosesibelukele sikuthatha ingane nakhona kunemgomo wakho ngike ngakhuluma naye masikhuluma naye wakhuluma indaba ukuthi uyekade mhlawumbe enongezwani nawe njengoma kaMfana waphinde waveza ukuthi ufuna ukuzoyithatha lengane ngoba iyamkhulumisa futhi akafuni lutho elihlangene nani wara ingxabane phakathi kwakho mhlawumbe noma kwenu ekhaya kini mhlawumbe naye eyani mhlawumbe kubangwana hayi ingxabane iyona intombazane engikhuluma ngayo intombazane liyathi akayifuni le ngisi but wena ugcineni kosuku ukufaka kanjani ngoba phela ufaka ukuthi phela mhlawumbe intombazane thina sayithanda ngaze ngamtshela futhi ngase angeke size sikwazi ukuhlwana nentombazane ngoba phela intombazane thina sa-introduce umfana kuyona njengoba naye wa-introduce umfana kodwa ke futhi wahluleka yena ukuyiphatha walwa nani mhlawumbe ogcina kwawuyena futhi owenza ukuthi kuze gcina umfana naye esemiyeka ngoba naye kunomthelela agcina umfana naye esemiyeka ngoba waze wakhipha umfana wathi mina bengeze ngikwazi ukuqhubeka ngicela ukumusho nje ngegama ngoZidle uma wengane lo ngoba mina uma ngase nje ubuza uma wakhe leka Nongoma akawazi unqa wami kodwa mina sengizwe izinto eziningi azisho kubazali bami angikwazi ukuqhubeka umuntu ongakwazi ukuhlonipha abazali bami ngoba omunye umuntu mhlawumbe uzobuza ukuthi awu lo mama ngoba umfana wakhe weyinayo intombi ngaphambilini mase efike ezo-introduce uma wengane sezu2 izintombi kungani mhlawumbe engahlali phansi nengane yakhe egcineni kosuku mina ngiyimina mina ngiyakuthethelela ngimina because inhliziyo yomuntu idle kuthandayo uyazi umfana wekade ezimisele ngani ngalabantu bakhe ababili ofuthi wena awuhlangene nalonto leyo awuyazi ukuthi wawungathi nongathi akayeke bathande ba because omunye unengane omunye bevele khona yebo ashisa kaphiwanga ke ngazi yes kodwa so yena ukuzondela ukuthi umfana wakho bethana nalentombazane futhi ngokwakho befanele wena utshela umfana ukuthi akahlukane nanowabe kumele uzondele lentombazane ngokwakhe ngokunami ngibuka kanjalo ukuthi bekufanele intombazane nje siyikhiphe empilweni zethu singayifuni sithande yena ngiyafisa sikhulume noma kaZindle ngiyafisa futhi sikhulume naye uZindle straight angazi singenza kanjani
nami yona into engiyifisayo le ukuze ngempela ngoba lento le Thabise ngiyayibuka ukuthi izohamba ingane ihlukumeza. Yeah. Ngoba phela egcineni yabo nje bakwadlula ubaba nje bangisho ukuthi ubekade yona yonke into enganeni. Ubaba wayo. Ubuyena nje obekade support elekelelwa kuye lo ntombazana angamfuni. Yeah. Manje ubaba engasekho ingane iyambuza ubaba and asikwazi ukuthi simchazele yonke into angikholwa ukuthi usekhula le ndlela ukuthi sengakwazi ukandasema kuthi umuntu akasekho emhlabeni ngoba ukuthi ushone wayapi ibimjwayele kakhulu kuyoba ngisho namanje sambuza ngisho maye ebona la adlule khona ngemoto emsebenzi mhlambe maye edlule ebuye emsebenzini asayani ngilindele phansi kwebridge uyazi nayi imoto yabiza ngobhabhuke ubaba wakhe ubaba uqhamuka lapha imoto yakhe uwazi nje yonke into ukhumbula nje futhi usanda kumbuza nje bakithi ensukwini uthi uphi kanti ubaba mina keze ingane manje sobe simkhohlise ngobaba sithi ubaba akekho mhlawumbe semsebenzini into esesisho bese sithini ngomama ngoba phela singaba khona siwogogo abe khona nontombazana abomamncane incathi ingane iyamdinga umzali wayo nithini ngokuyithatha methu uzoyithatha nithini ngaloko mhlawumbe methu ufuna ukuyithatha hayi lapho phela ukuthi uyabona ukuthi uzokwazi ukuthi ingane inakekele ngendlela sinayo because phela mesho yena uthi uzoyithatha ayise kuma wakhe kaNongoma kuyinkinga ke ngoba nakhona mangase uthole into kuma wakho mhlawumbe ukukhuluma naye uzothola enye iside le story anisiphi inamba kama wakhe anisiphi inamba kama wakhe ke sibone ukuthi mhlawumbe ayikho information esingayithola kuyena okay ngicela ungibaleke ifoni ngibibhala okay yebo ubeka malengane wena lo ukhethelo lo uzokukhethela ninjani siyaphila uma kazinhle yebo mami nguthabiso mina wakacele ngisebenza ngaphansi kwe-channel ekuthiwa uhlanga media sibiziwe la kubuka kaKhethelo ngithi yambona uKhethelo umntwana kazinhle sibiziwe la khona ngiye ngakhuluma noZinhle ngimfonela bebe nesikhalo sokuthi bafisa ukuthi uZinhle ake efike mhlawumbe ezobona ingane nokuyinto mhlawumbe ayigcina ngoDecember last year ukuthi aze kobona ingane so uZinhle ke wamani wavuka ngolaka nje walwa ngazama ukumhlisa ayikhuluma indaba ukuthi akaze acele umuntu yena ukuthi ahlale nengane yakhe abayibuyisa ingane yakhe uzoyithatha azoyinikeza wena lapha emakhaya uyabona ngokuyibuka kwami ingane mangifika ngiyibona ingane right ehleli kahle futhi la nje obihleli la but isikhalo sabantu abahleli nayo isikhalo sokuthi kulungile akangayithathi but ukufika azoyibona nengane imjwayele uyabona iyamkhumbula ke futhi yebo kunjalo inokumkhumbula futhi kwesinye isikhathi uyabona so ngifuna ukuthola manje ngoba bayaveza ukuthi mina ke ngihambisa phambili kakhulu lento yokuhlawula nani zonke lezo zinto ezikanjalo uma umuntu esukezela ingane emzini womuntu ahlonipha umuzi nje wendoda so bayakuveza ukuthi baba nako ukuthi banesifiso sokuthi bazohlonipha umuzi bazogeza igceke kodwa uZinhle yena owashaya phansi konyawo wathi uyena ozala ingane baqinisile wathi uyena ozala ingane uyena ozala ingane mabethi bafuna ukukhuluma nami wathi ayikho into engizoyikhuluma mina uyena owalala nomvelo wabo wazala ingane kusho ukuthi befuna ukuzokhokha abatshele yena kuba uyena ovumayo bamtshela phela kusho bazolinda isikhathi sakhe leso asaziye bese saziwa uyena isikhathi ngoba phela bayethi uye ozala ingane vele ingane ezalwa uyena umawayo yebo siyabona angithi lapho bona le nto babenza into eyisizulu nokukhombisa ukuthi bangabantu yebo bona abaphilayo ngoba phela sasingakaze siye khona noma sobisi noma sibathinte ukuthi niyazi ukuthi senze umonakalo na bayisukela bona basha bathi ingane bafuna ukuyihlawula baphinde futhi bayikhokhele
kuze kube ingane ezogcina ingakubona ngokusemthethweni. Washaya phansi ke ngonyaka. Yena kahle kahle nje beshaya phansi ngonyaka, nje beshaya phansi ngonyaka inhloso yini ukuthi ingabi ngakubona ngokusemthethweni. Ngize ngitshele ngoba izathu sakhe nami angisazi nami ngamangala nje njengabo. Nami njengomuntu omangele njengabo ngiyaxhumana nabo sixoxe nabo. Kodwa ke nje manje njobasho njalo ngathi nami angifuni ukuthi ngenze into ezongifaka enkingeni. Vele uqinisile uyena owazala ingane, uyena owaziyo. Ukusizo lesizulu esithi ohlabe yakhe akaphikiswa. Kunjalo, ngiyasazi. Yebo. Kodwa awukahle ngoba bangivezela nelinye side la lokuthi ngenkathi esaphila nomfana wakhona waye umuntu wayebuya afuna ukulwa nabo futhi umuntu ohlaza vele umthetho wakhe. Yabo nje manje uthi nawe uvuke ngolaka ekhuluma nawe engakwazi engakaza kubona. Uyaneliseka ke ikho konke lokho nje abasela khona. Abuntethe umuntu omdala nje into angasani naye. Akhathalele ukuthi yena ubani. Yebo. Ngake nje la yangazi nokuthi ngidlale saliphi ibhodo. Ayo. Yebo. Umgcine nini nama? Ngine ngikosami January. Ngigcina January. Ngine January kade efike uDecember. Efike nengane yafika yanqaba kuyena ethi uyayihlashe ethubuya nayo. Wafika yedwa nje la. Ishaya engayiphethe nayo leyo ngane. Ngoba phela kushuthi nayo ingane inenhliziyo nje uNkulunkulu wayidala nje. Inenhliziyo kushuthi yazizwa nje nayo ikhathala. Yeah. Iphikeka ingane umama okhona ongekho khona ngesikhathi sakhe sithanda uyena. Lesikhathi sayo yona emkhumbula ngaso. Akekho. Mana ngicela wathi nje inqabile ingane. Yebo. Ngicela ukubuza kuwena weMakazinhle kunalento le ngizwile ukuthi ingane since ubaba wayengasekho angithi ubaba wayo wekade ngiyazi mhlawumbe ungena into kanje umama omdala but ngifuna ukuzwa inhliziyo yakho nje ukuthi ithini ngalokho ukuthi kunontombazane wekade ethandana nobaba wengane since ubaba wengane engasekho leyo ntombazane nayo inako ukuthi imlekelele umvelo ngezinto eziningi kakhulu ofusha uzinhla kazenzi ngendlela yokuthi izimthathe ngama weekend kwesinye isikhathi umvelo izihambele nayo bayomdlalisa ama games zonke lezo zinto akayizali yebo but wethandana nobaba wayo lento ke uzinhle kuyiyona emenza ukuthi anyanya abantu bakubo kwengane ileyo yokuthi intombazane inako ukulekelela futhi inako ukuthi ibuye ithathe ingane mhlawumbe ikhiphe ayidinge eholo ayidingela ukuthi kwenza ngothando ngabe mhlawumbe kuwena njengoMakazinhle mhlawumbe kufika kanjani lokho wake wathi naye ngicela phela indlela ayengithola ngayo angifuna ukuqamba amanga naye ngathi nami ukuphatheka kabi kodwa ngasho ngithi uma ngivulisa umqondo wami ngiyibuka kahle lento njengomuntu omdala ngayibona mina intombazane engenaqala ngoba futhi nalomuntu owayebangwa akasekho uyabona angazi manje ukuthi kubangwani ngoba waze washo phela ethenda ama voice note kuye lo umamkhulu wakhona ugogo omdala wengane yebo ngoba phela ugogo bengane bayalamana yebo wathi ukuthi abafuni ukumlalela alalele ukuthini na kade asho yena ukuthi akayifuni le ntombazane eduze kwengane yakhe mhlawumbe kushuthi nje bengafuni lutho nje edube yonke into kushuthi unyanyiswa yikho lokho asazi animkhulumeli kodwa washo njalo bayesho njalo phela lelo ngalizwe lokuthi abafuni ukumlalela lethi le ntombazane singaze ngabuza ukuthi kushuthi le ntombazane nje ukuthi awuyifuni lapha phela intombazane ayixabene nalabo abantu kwasho nendodana yabo eyayithandana nayo intombazane akaxabene nabo ikhona lengane ayikho uzoya eyobabona omamezala bathi ngoba phela babengaxabene yes uyacabanga ngoba yena nathi mina kufanele ukuthi ingane ke makuzofika le ntombazane ithathe ingane mhlawumbe kuthiwe izinhle uzolanda ingane ngoba kuza ugugu kuthiwa ayike zinhle
Oza-ke uzobuyisa inganeko usehambile ugugu noma ungezi ngoba kukhona ingane la nazi ngathi futhi kufanele kwenziwe njalo yini. Ngoba uyacabanga abanayo impendulo. Uyacabanga wemakazinhle ukuthi le ntombazane kuyiyona eyenzela lengane yayivela ikhona kumfana uzinhle engakafiki wafika uzinhle wazala ingane iyakwazi ukubekezelela isimo sokuthi sekhona ingane waqhubeka uzinhle wathandana nomfana ngendlela yokuthi uke wathi ukuhlala kamfana isikhashana but intombazane ngaleso sikhathi beyivela ikhona okunokuba iyona efanele ngabe ixabana nalabazali ngoba bakwazile ukuhlala nozinhle egcekeni elilodwa ofuyithi bebevele bemazi yena kodwa intombazane isezwana akabekanga ke yena kanjalo wakubeka ngokuthi nje intombazane yena ngesikhathi ekhulelwe ibizola nendoda yakhe bepepenyeka ngesikhathi esetetile ngathi ngesikhathi esetetile wakubeka kanjalo ukuthi bebepepenyeka nendoda ngesikhathi esetetile akubeka ngafuthi ukuthi yafika muva noma yafika qala lapho ngabe nginamanga engazuthi bathi yayivela ikhona intombazane yayivela ikhona ufike ngamumva wakhulelwa ke ngalendlela yakhulelwa ngawo but intombazane iyasithatha isimo nje kushuthi iyasamukela ukuthi izinto zikanje uyabo njoba isaqhubeka futhi isaphila nabantu bakhona isayinakekela ingane kushuthi imfana yekade imthandile nje kushuthi umfana yekade imthandile ngendlela yakho nama ngithi ngiyabuka umuntu wenkosi engingamazi ukhuluma nje uzeshona ilanga nje ugcina ukhathele nawe intombazane zolo lokhu ngithendele usikazihle mina engifonela ngala kangiqendelanga yebo wathi kade efonelwe yiyo le ntombazane uma wengane ithi intombazane le thandana nomfana ithi intombazane bukiwe kade ngifonela uzinhle ngimfonelela ukuthi phela ingane isiyoqala u-grade R asibambisane hamba uyobhalisa ingane angazi noma wathi akayi noma ena futhi nakhona lapha efonini ngathi wafonisa enye intombazana ngoba uzinhle usewamblokha lo ntombazane efonini yakhe wayeseceleni intombazane-ke ukuthi ifone yafona-ke intombazane aze amakithi impendulo wathi akayingeni leyo nto yena yokuyobhalisa ingane yebo uzinhle uma wengane ngicela usisi wakhe uzinhle befonelwe yiyo intombazane ukuthi-ke usho njalo uphendule washo kanjani wasethi ubukiwe-ke entombazaneni hayi qhubeka wenzele ingane ngoba ingane wena uyayithanda futhi nengane ikhonzile niyazwana awukhohlwe nje sisi enawo uzinhle awenzele ingane lokho oyenzela khona baze sasikhuluma kodwa mina-ke uyabona yini ukuthi lento iyathi la yakhona lo uzogcina sezonda ingane yakhe ngoba ayimili iyakulu kodwa kusasa uyobe esesaba abanye abantu ukuthi bona badale lokhu mina nje hayi akukho mina ngathi ena ngiyakhuluma kodwa kusasa njengoba ukhona nje bekuthintile mhlawumbe bayokuthinta ngoba sengimubi vele kwenzeke kanjena ngoba yena engenayo umkhulumela kanjani umuntu okazi kakhulu uma uyingane ukhulele ekhaya njengathi nawe umntana uphuma ekhaya yebo yini ekhulumayo ekhaya wonile wazala awunazi mawami awunazi nelincane nginaloko nje unamahloni wamukela konke umzala akakushoyo yebo usukuvala umlomo wakho ungasho lutho wangavukakela kwasekhona naye ubaba womfana lowo emhlabeni ngokusho kwabo gogo bomfana naye impela cha wayesakhona esaphila bapheza noma so useshonile kodwa sengisho ukuthi wayesakhona esaphila naye mhlawumbe njengengane engedwana yakhe mhlawumbe wayezothatha inxaxheba lapho okusho ukuthi ngamanye amazwi mawami mangingathiwa kuyenzeka kufika abantu bazothi yethi mngane bazolobola uzinhle ngabe bazovela uzinhle uyifuna leyo mali ngoba iyobe ilethelwe yena awungeke phela size sithi ke singayithinta kanjani kuyacaca kwenzeka lokho okufuna yena wengane yami kokumbuka umuntu azenzela umathanda izinto la emhlabeni mawuhlakaniphile the time uthule noma ungathi
hayi mhlawumbe lo mama usuka ingane yakhe kanjani kunezinto exa kumuntu ekugcineni esekwenze konke lokho bese lokho kuthenga igama yenza ngendlela yakho konke owenza ngayo. Phela ngithi wena uyazenzela. So ufike lapho manje kulelo point lokuthi into akafuna ukuyenza akayenze ngendlela efuna uyena. Ngeke nje yabo nje njengamanje ngiyake ukuthi uzofisha inetwork. Njengoba ngithi nje awufonele usisi wakhe, sabakunikeza inamba yakhe usisi wakhe banayo lapho. Ukufonele yena nje uzozwa ngayo. Ulalele khona uzozwa uthuma into onjani. Ngitheleke mina. Hayi mama ngicabanga ukuthi nje mina angifuni nje ukuyixaka nokuyifaka ezinkingeni. Angifuni. Hayi right nje ngithi angifuni nje ukuyifaka ezinkingeni zokukhuluma ngakhuluma mina nganela. Ngakhuluma ngangize ngifise ngishukufa. Ngendlela engangikhuluma ngayo. Hayi ukuthi yazi nami ngathi mangikhuluma naye ngathola ukuthi yazi angimazi kodwa ngathola ukuthi ayingeke. Lo muntu akakwazi ukuzibona my wrong. Yazi ngiyazama ukumvezela polite ukuthi yabona Zinhle mawenza u1 no2 no3 wawu wrong. Nala wawu wrong. Mina ngikwazi ngikhuluma nje ngoba ngilalelile istory but akabi wrong uvelalwe. Khoshake lapho nganami. Yabo mawuzokhuluma kukhuluma eqiniso. Hala uzisho ngafika abantu wena uwo wrong ukhonto usumenze yona. Ukhalela ukuthi uyafa ufisa ngisho ukufa. Mina nje sema kuningi ningixolele nje kuningi Nkosi yami kuningi. Uyazi lo mama okuthiwa mamkhulu walapha. Wazi kahle. Uyazi nje kuningi njengoba ngithi nje ni right mina ngokukhuluma. Ngayi ngoba yithi into engeyona ngiyisigebengu nginjani fanele ngivune yena noma ebheda manje lento engakwazi ukuyenza amagama akakubiza ngayo lawo la wathi kimi nje fokof hayi wena hlwana namthanzi phambi kwabantu ngisahlala eThekwini ngaleso sikhathi hayi kuthiwa engihleba ngicela face to face hayi fokof hlukana nami hayibo uyaphuza manje hayi akaphuzi noma ngabe kuthiwa uyaphuza umuntu othintayo ngoba lapho ke uyabusaba uqala bangamthanda ngathi akomukhubene ukuphuza utshwala nganyama uphapha la ungazikhona ubonge futhi mawuphaphamile ngoba mhlawumbe ngelanga uphapha ezulwini mawuzothatha nje step sokuphuza utshwala ngizwa bangani bakheke bethi uma ngabe kuthiwa uyaphuza uma nalelo bhodlela kuyoze kusekuseni akacabangi nje ukuphuza dazi esikhambeni yo hayi akuphuzi lapho kumbone ehela nje kanjani uyaphila nje saka udelela awuphila saka mina ngithi mhlawumbe khona asuke ekudlile ngendlela asuke ekhuluma ngayo uJokhosha nje ngimini ngisho ngafunda uma ngamfonela ebusuku uma ungafona ekuseni kungakashayo bani uzomthola nje lenza yiyona cha wema ake ngibonge kakhulu mawami ngoba ngiyathola ukuthi kahle umuntu kanjani because nami ngangikade ngiconfused ikona ngikufonela ngoba ngifuna ukuthola ukuthi ngibhekene nomuntu onjani hayi ngizihle nje nganyami khoshani nje yena ingane leyo abayigade labo mina ingane zokuyibona ihlala lapha ingane hamba ihlala lapha ibhilongi vele lapha esekhona ingane ibhilonga la ekhaya ngathi mina engakagidi ngathi hayi mseqeleke ngiyoyigada ingane yakho ngingalezi izafisi wakho bengikade ngiyikhulisa ngoba phela ngingenankinga naye ngenzela ukuthi angasho ukuthi engalesibani wamgadela ingane yakhe mina lingonjani kwathi nje khoshake ngene ngane ngeke ikwazi ukuhlala emafamu ubabayo wathi ingane yakhe ngeke ikwazi ukuhlala emafamu kahle wena idlala enhlabathini sicela kubo bangani yakhe ikhonkiwe hayi wena okay uqiniseleke ngane yami ngoba thina la ekhaya vele mina nje ngiphilela lempilo engiphilayo anginakho ke konke lobo kuceba ngisosigwili kungani pho manje sethi ke uzoyithatha ayibuyisele kuwe lapha emakhaya hleze bacela kanjalo nje khululeka kulona igama lokuqala ngengaqali ngalokho bayazi nabo bayazi akusile igama lokuqala menenkinga nje nabo abatshela ukuthi ngithatha ingane yakhe yena ayisekhaya kunina wakhe
Hayi ma siyabonga kakhulu bani. Ngeke nje akhohle ukuthi uMr Bani noma unjani akhohle anandaba nawe. No Ramaphosa lo ngamthuka nje emehlweni ebhekile. Ukhohle ukuthi ingane kaMabana kangeni le. Unandaba nathi zenze njani? Wakhuza omunye ugogo nje engakathandani nalowo mfana. Ehambela nabafana bayisahlolwa ke futhi lapho behambela nabafana ngela ekhaya. Ubhodukile nje ngakahlali la ekhaya. Wathi lokho hayibo khamba nabafana khamba kwami. Wezindle. Wathi la ungenaphi nani ngeke ebusuku bakho. Kanje? Kana ngicela ugogo ekhala ugogo ngoba akamazi. Hayi wena. Lethu uchazi mina kanje ngathi mina uphephile. Ukuthi phela ngoba awazi. Hayi wemakazinhle siyabonga kakhulu mawami siyabonga kakhulu. Ngiyazi ke manje ngibhekene nomuntu onjani. Bengiloko ngiyithatha polite kodwa ngizibuza ukuthi umuntu onjani ngoba yabona njengoba nje ngikhuluma nawe. Ukufashi yobungekho ufakazi. Mase kusuka lezi inkulumo zisakuyi. Vele kufanele mina ngishayise ngayo. Ngikwazi kanjani ukuthi ngikhulume nawe kanje? Ngimlahle. Hayi kanjani ngoba into ayifuna kufanele ukuthi umvune. Noma wrong vuna yena. Ukubheka imizwane. Yo, hayi ngiyabonga manje ngithe ngishawa nayi ma minutes la. Hayi Siyabonga mama, hayi usinikezile okuningi kakhulu siyabonga. Okay. Yeah. Yo. Hayi. Ngiyabona ukuthi akukho la niqamba khona amanga bani. Yebo, uthi uyizwele nawo ukuthi ngale side lama wakhe kukanjani. Yo. Ake sithinte yena manje uzinhle. Yebo. Ake sithinte yena uzinhle manje sizwe ukuthi usithuka uthini namhlanje. Hayi. Asithemba ukuthi uzolibamba. Hey. Wangifonela ngomunye uTelkom nje kulezi nsuku angisazi ukuthini. Hey, owabani sibonga uzinhle? Wakambatha. Oh, Mashando. Awu, yavela ngakiringa yena. Bayithulekela nje. Hayi mina ngicela ukukhuluma nawe ethe uzoyilanda. Akazi ke thina asitsheleke ukuthi ke hayi kade ngikhuluma nobhodi lo ngizoyilanda ingane yami ngoba shothi senenkinga akazi asho lutho. Usagcina ukukhuluma naye ngalela langa. Inini la ngifonele khona uzinhle khona soka ngifonele ukuthi ungifonele ngibusy. Ngakhohlwa inamba yakhe nami bandla lo busy bami. Hey, umuntu momtshela ngale busy vela ngaka understand. Ukuthi busy ngubani mina kangaka. Sunday. Awuthi ngifonelele namba le. Ngithola ukuthi ubalo enkulumo ngayo. To copy this music box at R1 per day, press 2. Hey, sola kodwa. Hello? Zinhle. Phakathi. Kunjani? Phela. Ngiyaphila ukuphi? Ngisendlini yami. Hey. Ade ngikhuluma nabo nginabo mala laba bengane. Siyakhuluma nabo Zinhle njengoba sasikhulumile nawe ngazama ukuthi ngikuhlise sagcina si right. Namanje basamile egameni lokuthi isicelo abanaso kuwena sisodwa. Sokuthi bathi banesicelo kuwena. Angikuzwa? Sani isicelo. Sokuthi bayacela ukuthi uhlala uzobheka ingane. Oh, right, uzodwa. Uyakhumbula sasikhulumile sinawe wagcina wenze njani? Wathi wena beside umsombuluko noma lesibili. Angithi wawuthe uzobuyela kumina ngithi. Ubuyela kuwena if mase ngi right because namhlanje ngisebenza. Bosebenza nini? Bathe ngisebenza nayizona namhlanje ngisebenza 30 phela mina. Yabo ngoba hamba nje amathangane manje umsebenzi mningi.
Le nkulumo le ukuthi Zinhle ingane ufuna ukuyithatha yona siyayihoqisa ngithi. Inkulumo isembuthi. Le nkulumo ethi ingane ufuna ukuyithatha siyayihoqisa noma. Mina angazi kubona if makuthi bona sebe right ukuyigada ingane it's fine. Hey Zinhle kunomuntu omemezayo lapha eduze. Hayi yabona lona baphuza lapha. Kodwa uyakhumbula ngelanga esasikhulu waba right ngendlela engakuchazela ngayo angithi ngalelalanga wawuthi wena hey abangiyeke phansi ingane ngizoyithatha kwasha kwacima kwavutha kwathini so wagcina ube right ngale ngathi sesixoxa noma yebo ngaba right ngesikhathi songichazela ukususa ngizehlise futhi uko wabafonela kodwa bona mina ngiyathi yabo ifone ngiphathe phansi ifone endala anginayo inamba yabo ibona abane number yami because bayakwazi ukuyineza ugugu inamba yami abakwazi bona ukungifonela ngayo ibona abane number yami inamba yakade ngizama ukuyifonela kangakutholi kuyona leya 072 072 yeah ayingisebenzisa le kodwa ke futhi Zinhle enye into engicabanga ukuthi mhlawumbe kumele ilungiswe owona kuyona ile yokuthi bafuna ukuzokhokha bese wena unqabe ngoba mhlawumbe yabo ngabe mhlawumbe kukhona ukuthula uyabo ngoba hayi ukuthi ngabe ingane yabo ngabe wababa ngoba befuna ukukhokha ngabe kukhona ukuthula ngokuthi ingane kube eyabo kwangeke kube yabo but ngabe futhi wena ungabe kuthiwa bakhokha ngabe kukhona ukuthula uyazi ngeke ukuthula abafuna ukukhokha bese bengane ube eyabo uyazi ngishiso yini Zinhle yebo ngishiso ukuthi ukube kuthiwa ingane ihleli ngakubona kodwa kunento abayikhokhile ngabe kungcono nasebantwini abadala bakhona kini ukuthi njoba ingekho at least labantu siyabazi bake bavela le ekhaya ngokuncane abavela ngakho nothi ukuthi bayayithenga babefuna ukuhlawula igceke lakini nokuhlonipha abazali bakho hayi ukuthi bayayithenga hayi angilwi ngabe ngayihlawula ngigcina sekhaya behlawuleke nalento nayo ingane ayikho inkinga ekuqaleni pho unqabelani ngoba babefuna ukwenza into efanayo angithanda ukuthi bethenge right ukuthi bethenge ukuhlawula bengahlawula nje phambilini wawunqabelani ngoba babefuna ukuhlawula vele nasekuqaleni bengafuna ukuhlawula bebefuna ukuyithenga mina ngwanongoma ngiyazi bebefuna ukuyithenga hayi ukuhlawula maka mvelo nani ufuna ukuyithenga cha kwakuthe uqale kuhlawule kuqala then bese kuyalandela kokuthenga ngoba phela ngeke sikwazi ukwenza konke kanye bathi okokuqala babefuna ukwenza babefuna ukuhlawula kuqala yebo ngokwabo babefisa ukuthi babuye bayithenge but babesafuna ukuhlawula ngesikhathi wena unqaba bengahlawula Zinhle yebo yindaba kwanqaba wena phela kwafanele unqaba uma wakho ufuna nqaba uma yes phela wena uzelwa ngithi uma ukuthi ngihambe ngiyolentisa ngiyolanda ingane angikuzwa uma engangithumanga ukuthi angibe mina ngiyolanda ingane mina nje ekhaya ngiyimina engenza iphutha ilelo phutha kufanele mina ngiyisolvayo engangithumanga uma amalobolo engakhulumi kuzona imake ngibuze wezinhle ake ngithi naka ukuyenzeka mntakama uzolotsholwa kusho ukuthi imali yokulobo imali ongalotsholwa ngayo ungayithatha idliwa wena uyabona ngithathe mina imali engangilobola ngabe ukhona umkhulu lapha phezulu owenduna phezulu ekhaya ngakuni ngikhulume ngizokhuluma uyena in charge akusimini even nakule yokuzalwa nale yokuzala ingane Zinhle awukhulumi nakuyona futhi umzali hayi Zinhle umzali okhulumayo phela angithi wena wonile uzalile ingane ekhaya ungashadile so lo nkulumo le ikhulunywa abazali wena uphethwe amahloni awukhulumi nokukhuluma umbozile ukuba umbozi awukhulumi nokukhuluma nje wena wenzile ihlazo awukhulumi kwakuyiphutha lelo ukuthi wena utshela umzali wakho ukuthi abangezi kokhokha uwena onephutha okay ngiyakuzwa Zinhle ubuye ngihleka ngihleka lo ukuthi uthi ngilentuzana ngikhuluma too much la akazi ngikhuluma nobani Zinhle kahle ungahamba mhlawumbe uyozihlisa kuma wakho ngalonto leyo mhlawumbe owalokhuza ngoba waba nephutha Zinhle hayi ufuna ubuzehlise kuma wakho waba nephutha ngoba babezohlawula igceke la kwakhe babezohlawula yena njengomzali ozala wena uyabo abasho ukuthi bazohlawula abantu bafuna ukuzoyithenga ingane angikwazi mina lokho engeze nginqabe mina ngingahlawulwa mina
ngeke zinqabe ukuthi ena isingane yami bayihlawula sebeyijika manje sebesena bezoyithenga bezoyihlawula awuyithengi phela kuqala ezinhle akangithi naku kuyenzeka ngilale nawe uyintombi into uyivirgin ekulaleni kwami nawe ngazala ingane nawe so uma ngabe ngizokhokha ngiqale ngikhokha inkomo yomqhoyiso yokuthi ngingonile angiqali ngikhokha inkomo yengane eqala ekhokhela leyo nkomo ngoba mina ngabhekho ubaba wengane yami mina uvirgin bami ngasola ukhethelo angithi lento ababezoyenza yokuzogeza igceke yokuqala leyo angithi uqala la uqale khona awuqali ngogcine ngakho wena kwakufanele ulalele that's why ngangitshela ngalala ngithi wena unaka ukuthi ukhuluma ungazwanga kwakufanele ulalele ukuthi bazonzani kahle kahle kuyima nakhona futhi ungaphawuli wena kuphawula umzali ayikho into engayizwa ngiyakutshela ukuthi bathi bazoyithenga ingane babetshela ba babetshela mina bathi ena ngicela ngikhuluma nomama bafuna ukuzothenga ukhethelo ngiyakutshela nje lamanje sebesobanza ukuthi bezohlawula ubani lo wayesho lento ubaba wengane noma ubabela ejonelo kosobona hey mina zinhle ngibuye ngiconfuseke ngempela maka lophuzana nanithi nifuna ngibuye ngakubuza ngaphambili manje ngisaphinda buthabisa sazohlawula ingane lokho wokuthenga ingane sasibele sise inhlelo kodwa kwakuzolandela wangeke sikwazi ukwenza konke kanye kwakuzoqala ngokuqalwa ngakho ukube wasinikeza ithuba ukuthi ukukhulule noma wakhe kushiwo ukuthi kuzoqalwa ngakuphi ngaze kanqaba mina ngiyakutshela phambi kwaNkulunkulu badenqabela ngoba bathi bafuna ukuyithenga basanginayo enye ingane mina ngaphandle kwafathela bese bezomthela ngizosala noba wezithu ungakwazi ukuhlala nawe ukhethelo wena mina manje ngiyakwazi ukuhlala izodlala into engidala uvela ngisebenzi tesine ngizodlala into engizoyidlala ngizolahlelwa baba bathumbami manje okay ngifuna bezwe namhlanje ukuze bagcine ngci indaba yentombazane ekwazi ukuthi ithengele ukhethelo indaba yentombazane ekwazi ukuthi ihambe nokhethelo imkhiphe imise emishinini ayodlala uthi namanje usamile uthi cha phela uyabona le ntombazane singabantu asifani yabo ngoba nawe uyahlapha isigwili khona umunye ongasona isigwili angivela kanye kanje amadlebe embongolo mina nginawo amandla uNkulunkulu angipha amandla if mase ngiphile nami uNkulunkulu ngiyakwazi ukuthi ngingayondla ingane yami ngiyisupport hayi ukuthi ngilahlele ingane yami amandla ngoba engasebenzi noma babu akanawo amandla khona izinto angakwazi ukuzenza ngiyafuna ngobuyazi lokho okay ubangani nentombazane ngoba umfana akekho nibangani empilweni yami akamdingi akusiyovela wakithi ngibanga ukuthini naye angimdingi vele empilweni yami engayisupportela nje ukhetha anginendaba naye okay let's say mhlawumbe ukhethela usupportwa yimina ungazi angaze ngize ngiba ngendoda nawe kodwa nje ingane engiyibuke engayikhonza ngiyayilekelela ngabe mhlawumbe unenkinga nami kuhlukene vele into echazayo angithi uyabona ukuthi ngempela niyaba usembangweni namanje angifuni vele khosama angipretend angimdingi angendaba naye angipretend ngiyakutshela namanje futhi ukuthi angimdingi vele ubani wezinto wafika kuqale kumfana phakathi kwakho nentombazane mina ngoba sibe nengane wafica ngikhona mina uGugu wafica ngikhona mina ngizwe kuthi uGugu wafika kuqala usebese uGugu manje hayi ukuthi babula ukusa yikho ngithi uzokhuluma ekhandi crack basela ukuthi babula bafunde kakhulu usefeqala uGugu kunami wezinhle yazi mina zinhle ave ngifisa sizwami ke sizele ekhaya nawe angifisi shem ngoba ngizokhuluma ekhaya ezebekuhlungu sengakhatha nokukhuluma hayibo ngikhathele bandla hayi ngizwa kuthiwa wakwafuna ungiqubuze omunye wabo anti bale ekhaya futhi zinhle hayi mina ngilo ngiphoxeka nje umamkhulu ngeke phela yabo nje mina umuntu engithandana namanje akanabazali ngabonga ukusenda nomuntu onomzali wezinhle ngithi mina kuthiwa wafuna ungiqubuze umamkhulu wale ekhaya naniqatshaniswa yini naye ngingqubuzelana enzeni vele nginqubuze nje ngimqubuzelana angaze nifeselana ngamfesela uthi ngamfesela awukazi ube nenzumbane ebheke ngakuyena hayi azangikhumbulike uthi ngifuna ukulwa naye akwazi uxabane naye saxabana ukuthi angikhumbuli like uthi ngaze ngifuna ukumshaya ngobani nani bangani hayi indaba zindala ngisazi kudala uma kamfana uyezwana naye ugogo wengane ngizwana ukuthini naye uhlala nengane yakho nesiyazwana phela ukuthi phela angimazi mina yena ukuthi uyazwana nami kodwa mina ngazi ukuthi ku right akwazi uxabane naye yena uxabana kanjani ukuthini sibangani
ukuthi khona la khona Zinhle kuvula ukhuluma indaba ukuthi kwangazi ukuthi nibanga indoda naye. Sibanga indoda yami. Ukuthi kwangazi ukuthi nibanga umfana naye ngendlela bekade eyiyona kuwena. Sengisholo lokho ukuthi nani bangani. Indala lonto futhi mina ngisayikhumbula ezinye izinto ngiyadlula entweni mina noma ngingasonto kodwa nginawo amagqubu ngiyadlula entweni. Mhlawumbe ngangikhumbuza yena uma usiyakhumbula ngisazi. Ngiyakuthanda Zinhle yezwa Mambatha. Ngicela ukuthi udlule ke kule yale ntombazane ekwazi ukunakekela ingane yakho because yenza into enhle. Nakuyona amagqubu ekumele udlule kuona lawo uyikhonze ngoba ikhonzile ingane yakho. Yeah. Uyezwa yini? Ngiyakuzwa boss. Ikhonze intombazane Zinhle ukwazi ukucommunicate nayo because at the end of the day if isela ingane yakhe ikusaseli right and iyayinakekela. Akanayo indoda ahlabe engasupport ingane yakho phela le ndoda le ayiseke eduze kwami angidle lokho ebangisina. Uthanda ingane yakho. Ngani akangoba unemali ahambe yokwenza adopt ingane lapha ngoba phela unemali angayazi funa enzeni athola ingane ngoba phela uNkulunkulu ungathi akamphanga ingane uyayihalela ingane akahambe eyocela ingane adopt ngoba unemali eningi angayazi usenzeni. Uyayithanda ingane yakho kodwa Zinhle lo ntombazane uyambona yini? Ukuthi akaqala isiphem somunye kumuntu athola ingane ayeke ingane yami kanti yini ngoba phela unemali mina nginayo imali. Zinhle ngiyafisa ngelela ngokuhlangana nawe sibonana uyezwa sisi. Ubona nje Nkosami waleka phakela umthakathi kaNongoma. Ukuphi nje ngamanje? Engikude ngisasendleleni ebuya emsebenzini manje ngidlula abangani bami. Uthe usendini Zinhle wena uyisigebengu uthe kumina ngiqala ukukhuluma nawe. Ngiyahamba manje. Uthe wena usendlini kumina. Ngiyahamba manje. Ngiyahamba. Kuthi nje kunenkinga eziningi nami edinga umkhuleko. Awufuni Yazinhle ngicela ukuza lapho kuwena mangisuka la. Hayi. Uyezwa? Okay. Ngicela ungisendele ilocation yala ukhona ngizoza kuwena ngizokubona mina ngizobe ngihamba ngedwa. Hayi. Okay, ngizobona. Ungaboni mangisuka la mangiqeda ukukhuluma nawe ngiyahamba ngiza kuwena. Nini manje? Manje. Hayi ngizokwazi kusasa bantu. Ngiyasebenza kusasa ngicela ubongisendele ilocation mangenzekanga ke namhlanje kodwa ubongisendele ibe ngakumina ngiyokufonela ngikutshele mangiza kuwena. Alright. Uyezwa? Yebo. Kodwa ngicela umthande ugogo wengane yakho. Ogogo bengane yakho ngicela ubathande bahleli nengane yakho. Ngeke ngibathanda bangamaqoko ogogo bengane yami. Yabo sebela ngaphoxeka bathi ugugu ufike eqala kunami. Hayibo. Hayi ngiyabona nje lokho ngiyakushwama kushopha ngashembo nyazi lezulu. Ufike eqala kunami. Phela Zinhle ngeke uzukwazi konke yabona nje sibafana sinezinto esibuye sizenze ngeke uzu-understand. Umuntu maye emshela ezomtshela ukuthi khona umoya khona maye ngafuna ukumtshela. Kodwa wena mawucabanga wezinhle makuthiwa umfana ngempela nje uyaphila ekhanda wezothi mekushela athi yilalele yazi manje khona umuntu okhona la kwasha kwacima kwavutha wawuzomthanda. Mina ngiyabazi uMvelo umuntu ayithandana naye mina ngiyamazi. Ngimbona ngishefonini ngaze ngitshela ukuthi lo usomnakwethu umuntu wamanje loyo ungangitsheni ngiyamazi umuntu wamanje uMvelo engayifuni intombazane efaka i-tattoo loyo efakisha i-tattoo mhlawumbe edlalela kwanaye ungitshela mina indoda yami engamfuni umuntu ohamba ebusuku engamfuni umuntu ofaka iy'nzipho ezinqopha ama-root. Wadlula umfana wami esebhalile incwadi ukuthi ufuna indlela kantombazane leyathi yena akayifuni. Ufika manje lo sikebereshe. Uyazini ukuthi uMvelo wayesebhalela incwadi eyakantombazane ukuthi ufuna ukuyovela khona? Ngisho uyavela kunendaba. Anginendabani? Azovela ngoThobo inevume yena. Angathanda ubaba wakhe kushada yena qali. Mambazi. Mambazi. Hayibo. Uyihlenga ashada uzoshada kanjani ngoba kufanele qala ubaba wakhe ashade bese uyashada yena. Mambatha. Yebo. Siyabonga ntombazane sobuye sikhulume yezo. Yebo ngiyabonga. Okay. Nini abesempilweni yengane ilokho nje sicelayo. Ngoba ngempela lo ugugu nje bese akamdingi namanje besasho namanje akamdingi. Angazi ngempela ngoba khona la ake ugugu athi kuyena ngoba wayicela inamba impela samnikeza wathi ngifuna manje ukumnikeza lento ayifunayo ukuthi angiphume empilweni yengane. Ngifuna ukwenza ngathi ngiyaphuma empilweni yengane ngibona ukuthi uzobe sengane eseyenzela yonke into ke yini eseyinakekela ingane eseba khona empilweni yayo. Na impela wamfonela. Wamtshela Zinhle
Sengenza lento obufisa ukuthi kade wafisa simangiyenza ukuthi ngiphume empilweni yengane. Angazi mhlambe sisayifika kangakanani esimweni sika Gugu mhlambe yena singakhona ukumfonela. Kakhulu and ngiyacabanga ukuthi ubengakwazi bengafika naye la. Yeah, sicela ukumfonela naye. Okay. Yabo ufuna ukukhuluma nawo wonke nje ama side. Yabo. Sicela usifakele ma ukuthi number kaGugu. Yeah, sifakele number kaGugu. Yo. Unzima kakhulu uZindla. Hayi. Unzima nje umuntu onzima kakhulu. Uyabona? And uyangimangaza ukuthi uyengazi ukuthi nizohlawula but wathatha isinqumo sokuthi cha. And ukhuluma akazi ukuthi uma wake sikhulumile naye. Nakho uyazi kahle udaba sokwaziwa ingane. Ngapha segcina sikhuluma naye wathi naye ayikho into ezoyenza mase eshaya iphansi ingane yakhe ngobunyawo ukuthi akuyona eyalala nosibanibani kwaphuma lengane yona ezokhuluma. Mbukeli sizama indlela manje ukuthi sikhulume nobani? Umamncane uGugu untombazane lo bezwana nopani wami. Umamncane lo wenzela ingane nje kakhulukazi izinto. Lo wenzela ingane izinto. Okay, ake simzame naye sibheke ukuthi siyamthola yini sizwe side lakhe. Yebo. Ukuthi lo muso ongaka anawo odida uZindle ubone ngazi ukuthi kuliwa naye. Ayifuni ukulokhuza. Hawu 246 ayingeke iningi le namba. Phume. Sisiphume. Hayi ngicela ukuboleka ifoni ngiyibhale mina. I11. Le phezulu okay ngiyabonga 063 32 01 ayibizi yonke. Awu bakithi. Ay, nakumina iphelele ngenze njani? Iphelele. Okay, nanso. Uyazi ukuthi benibhalele le. Yebo uyazi. Kwabani? Your call has Wakazindela. been forwarded to Oh, wazindela. Oh bombo, oh shazi. Ayibambi. Phela iholiday mhlanje akasebenzi. Yeah. Ambe naye usayishayela umoya. you have reached the voicemail line. Hey. Tsumzama ukugcina. Hayi iyabheda. Ngicela mhlambe ake uzikhulumele mhlambe naye uZindle uma ukuthi mhlambe kuyokwenzeka abuku ukuthi yini ufisana kahle kahle. Hayi azinhle mina ebengikufisa njengoba ngizabhalela ohlangamida nje ukuthi siyadinga ukuthi ube sempilweni yengane. Ingane awube seduze nayo. Ngempela noma ngabe kuthiwa awunalutho mhlambe ungathi uzoniyenza ingane mhlambe ngabe kuthiwa ama center wavume. Asinankinga thina ukufika nje wena siqo sakho uzoba sempilweni ingane ikubona. Hayi lo kunyamalalo okwenzakalayo ukuthi wena mhlambe mawufike eganye noma kabili ngonyaka sekuphelile. Egcinele ingane yakudinga asikwazi ngempela ukuthi ingane siyikhohlise ngobaba wayo ngasekho ukuthi besithi ukhona kodwa nawe ubefisa uthini ngawe fanele sithini ngawe ngempela siphinde sikhohlise ngane ngoba phinde sikhohlise ngawe sithi awukho ukhona wena ngaphela ukhona esicelayo nje ukuthi ube sempilweni yengane ube seduze lengane ukwazi ukuthi yonke iprocess eyenzakala enganeni ube khona nawe ukufaka isandla khona mangabe kuyenzeka. Yeah. Yilokho nje sikudingayo ngoba ngempela ingane isabuka ukuthi ohamba mhlawumbe ingane kuyihlukumeze lento le ngoba nje bikhula nje ayimboni ubaba wayo la ebekade umwazi na ukuthi besondelene kakhulu nengane nawe futhi ayikuboni impela sikhona sogogo khona nogogo kodwa mhlambe ikhona le ndawo ledingakalayo yakhe enganeni.
biological siyacela ngempela ukuthi beseduze kwengane asidingi lutho olutheni ingane nje iyakwazi ukusupporteka abaningi abantu abayisupportayo ingane ngendlela nje abaningi ngayo baningi buthabizo ngikhuluma nje ingane manje ku medical aid ukhona nje umina khona othi nje ngeke ingane yasibani banazo ubaba ingabe khona ngoba yayikhona before washona kubaba angisama ngisasebenzi angakwazi ukuqhubeka wathi hayi ngicela nginto zengane ingane iqhubeke ngifake mina ibe ngaphansi kwami medical aid njengoba ngisho ukuthi baningi abantu abayisupportayo yebo ifunde boarding home la eNewtown seyingane manje ngihamba ngomsombuluko ngolesihlanu manje sifuna ukuyifaka manje isikole angiza ifunda ba ugrade R usika grade R mayizoba no5 ngoJuly okay no ilokho nje bese sicela kuzindla silwi naye asifuna ukuthi kuphamelana imoya siyacela futhi ukuthi ngelinye ilanga lento anayo nogogo siyacela ukuthi ngelinye ilanga mhlawumbe idlule iphele yazi nami iphele ngoba ayinhla ngoba egcineni umuntu osizayo la ingane ugogo lokho akwenza ukwenzela ukuthi kusizakala ingane ngoba uyasazi isimo ayisenzakala sakhona ngisho ubaba wengane uyazi ukuthi bekade besizana kanjani nobaba wengane ngengane so mbukeli sizamile ukuthola isayidi lika gugu uyabo asimthola ugugu but uma akazinhle sikhulumile naye uzinhle futhi sikhulumile naye ngicabanga ukuthi nawe njengombukeli lapha ekhaya uyabona uhlobo lomuntu esibhekene nawe sibhekene nomuntu onjani kodwa sinenkolelo yokuthi emva kwale episode khona ushintsho luzoba khona and sizoloko sixhumana futhi nabo oma bami labo ukuthi sithole ukuthi ngabe lukhona noshintsho lukhona ngoba abantu bafuna ukuze begcine beexpose phela ukuze begcine benyakaza ngoba mawuloku ukukhuluma nomuntu ukhuluma kahle naye akafuni ukunyakaza akafuni ukwenza lutho but uzindle ngicabanga ukuthi ikhona indlela azogobeka ngayo iyona le yasinaye enye Zindle akube njalo dadewethu enza ngendlela eright ingane yakho yabo awukhumbule lawa minutes ase labor ward uzoyikhumbula lengane ukuthi yakho siyabonga kakhulu